umloyiswa mudli wamafa Shembe wasishiya emhlabeni. Okuyindida nokuxakayo, ingabe wasishiya ngoba ezama ukundisa na? Inhlamba nje uShembe akahambelanga enhlangakazi. Akazanga ndisi. Bayazi abantu abadala ukuthi uShembe indaba yakhe ukuthi wandiza i-related nephupho abanalo. Ulanga libalelo wathi ubaba omkhulu wandisa, khokho wandisa. Ngesizathu esizodwa Wayenzela ukuthi uShembe usamnukubeza ukuthi azange abe umuntu okahle. wayenenkolelo ukuthi uma esesho njalo abantu uShembe bazombheka phansi. Kwabhalwa-ke ephepheni ukuthi uthe uyandiza wafakwa iphiko, hhayi wathi mbhala kaXolidakeni benzela ukugxeka. Ayikho leyo. Angimazi ukuthi leyo nto yaspreada kanjani. Yabona ukhona nje mhlawumbe wayethanda ukubaxabanisa into engekho. uShembe akazange athande, wayengazeli futhi ukuzothanda la emhlabeni. Wayezosebenza lo msebenzi ayezosebenza. Akazange azathande kodwa. Base bekhuluma lokho ukuthi uShembe wandisa. Angenelisekile indlela abeyindaba bayiphethe ngayo ngendaba kaShembe nangendaba yamaNazaretha. Abekho abantu ababekhonzene kangaka owayengakhuluma into enjalo, owayengenza into enjalo, ngoba bobabili babe nemiqondo evulekile. Ngalela nje ukuba ilunga leNazareth Baptist Church ngeintatheli futhi ephephandabeni Ilanga. Uthe ngonyaka 1973 ngifika nje nganginonyaka wodwa ngifikile kule phephandaba. Ngathunywa ngajutshwa ngabaphathi bami ukuthi angiyokwenza ucwaningo lweminyaka eyikhulu iphephandaba laba khona. Akukho la ngabona khona Ilanga libhala ukuthi uShembe undizile endabeni. Kunaloko uMafukuzela wayeqhakambisa nje ubuhle bokuxhumana noShembe, usebenza kwabantu bakaShembe, ukudumisa kwabantu bakaShembe. Uma kwakungasiyena uJohn Dube walamahemeni, kwaba ngubani futhi ekwenzelani? Into engeke yakhiwa abefundisi abamhlophe ababefaka umoya wokuthunaza isithunzi sikaShembe, ngoba uShembe sefike nenselelo wathatha abantu ababethathwa ngokuthi ngamaqaba namabhinca wabafaka enkolweni. Base befuna izinto abazomthunaza ngazo bamgxeke ngazo. Contrary to all these rubbish stories, for the sake of history, that it be straight, it is recorded, and anything else is stupid. That Isaiah Shembe ushone ebulawa ilokhuzane wangenwa inyumonia ekade ebhabhadisa kakhulu lengase Richards Bay enkosini lapha eMkhayideni. Wazi wathi mangihambele lana umzimba wami noma ungayiphamela inhliziyo yami noyibuyisa nizoyingcwabela la. uShembe wahamba kanjalo uShembe.